Njengoba besisatheshelele ey'tolo besathatha amandla besayolanda umdlandla wokwethulela-ke le ngqayizivele yohlelo oluconsisa amathi ekhaya jikelele, okuyilolo loludwa uhlelo-ke lwesidlo sasekuseni olusakazwa ngesinguni kumabonakude. Phela thina saqopha umlando nyakenye. Hhayi-ke, omunye wathi kwi-boyfriend yakhe, "Baby, bengisacela izinto zokugcoba, ngicela imali ukuthi ungiphe imali yokuthenga izinto zokugcoba." Laphendula kisoka lathi, "Hey baby, lalela, hambe lapha eklinikhi ufike ukuthi une-rash, bazokunika i-aqua cream, wena nje ube suthatha two njalo, thatha eyodwa neyami." Igama lami nguNoxola wakwaMali, ihlabangane limhlophe qwa, intokazi yasondini le ngasesishayamthetho sesifundazwe sidade. Sawubona mvukeli, sikubingelele, sikwamukele mangabe usanda kuhlanganyela kanye nathi, kanti mangabe uqale nathi ihora ngo-6 o'clock, siphinde sikwamukele. Phinde sikwamukele mbukeli, singena kwihire yesibini yenkqubo. Mhlawumbe ke abanye sele bedikwe yeyokosa, amehlo abo athe ntsho kwiindawo baza kuya kuzo kokuhlwa kwanamhlanje. Kanti ke ingapha bubulumko mbukeli ukuba usiphe indlebe, ngoba mhlawumbe ungeva iindaba ezingathi zikulumkise, zikusindise ngaloo ndawo ofuna ukuba uyindwendwele. Ukanti ke xa sijonga kuvimba wethu nangamanqaku esiwenze kwiyure ngaphambili, liqalile ke phezolo ityala phakathi koMzantsi Afrika nelizwe lakwaSirayeli. Oku ke kuza emva kokuba uMzantsi Afrika umangalele iSirayeli kwinkundla yezobulungisa yehlabathi, i-ICJ. Usapho ke lwakwaBhabhela laseMpompo luthi alukwazi ukungcwaba umntu walo ngenxa yokunqongophala koogqirha boqhaqho lwemizimba. Kanti ke mbukeli, nakule yure esingena kuyo kusekuninzi esiniphathele kona: isimo sezulu, ezopolitiko, ezemidlalo, dibala ntoni na. Ningazilibali iimvumi kuba kolu namhlanje kuFriday. Isendimlo ke uNonkanyezi Kalubisi, masijonge eziphala phambili. Palestinians who were there felt, and many of them cried, because they have a sense that South Africa is possibly the only country. Umengameli uCyril Ramaphosa utuse izethulo zikahulumeni wakuleli ecaleni iNingizimu Afrika elivulele elakwa-Israyeli enkantolo yamazwe yezobulungiswa, i-International Court of Justice. When our legal team was arguing the harmony, the unity, the togetherness. This is a team, and we have great expectations. Iqela loMzantsi Afrika lebhola ekhatywayo iBafana Bafana selintingele emajukujukwini lisingise e-Ivory Coast. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uye wancoma unikezelo lukarhulumente ngetyala lokubulawa kwesinzi okanye kwisinzi ngakwilizwe laseSirayeli kwinkundla yehlabathi yezobulungisa. Ethetha kwindibano ye-ANC eMpumalanga phambi kwemibhiyozo womhla wokuzalwa kwalo mbutho, uCyril Ramaphosa uthe uzive enebhongo novuyo xa ebona umphathiswa wezobulungisa exoxa elityala. Urhulumente waseSirayeli uza kuthi thaca ityala lakhe enkundleni namhlanje. Our legal team was arguing our case. Inxusa lasePalestina eNingizimu Afrika uHanan Jarrah lithi icala elivulwe elakulele enkantolo yamazwe yezobulungiswa, i-International Court of Justice, libuyisa ithemba ezakhamuzini zasePalestina. Lokhu likusho emva kokuthi ithimba labameli bakuleli lenze izethulo kule nkantolo lapho iNingizimu Afrika imangalele khona elakwa-Israyeli ngelithi lizama ukuqeda nya ngomphakathi wasePalestina. Nanjengoko igqiza lezomthetho elimele uMzantsi Afrika lithe thaca ingxoxo kwinkundla yezobulungisa yehlabathi eThe Hague kumzi wozakuzo wasePalestina ukweli loMzantsi Afrika, amakhulukhulu abantu adibene ngelokubonakalisa inkxaso ngakumaPalestina. Abemi basePalestina babambe ngazo zibini ngenkxaso abayifumene kuMzantsi Afrika. As a Palestinian, I feel humbled and privileged to be serving in a country like South Africa, where the president, the people, the government, everyone has that much respect for human beings and for humanity. Ukanti ngamazwe aliqela xhase elinyathelo lithathwe nguMzantsi Afrika. We had seen massacres of the Israelis. We have seen People dying for no reason, just because the Israelis decided to punish everyone for their occupation. And they want to be the only victim. They don't allow us or the Palestinians even to be victims. Now I think today things have changed. Today we see Israel, it's a historical day, we see Israel being prosecuted in front of the whole world by a country which is not directly involved. I wanted to watch this historic sitting of the court and this historic move, this brave move by South Africa, which is completely supported by Turkey. Turkey was one of the first countries, together with Malaysia and OIC, to come out in support of South Africa. The first thing that we have to keep in mind that we are not talking about the war. We are talking about genocide. We are talking about massacre. So since the very beginning, the Cuban government have supported the Palestinian cause. To kill kids, mothers, grandmothers, it's not something that we can see just passively at home. Kulindeleke ukuba igqiza lezomthetho lakwaSirayeli liqalise ezalo ingxoxo ngomso. Abarhanelwa basixhenxe bakwilizwe laseNigeria babanjwe eFendale eRhawutini ngezityholo zokuxhwila usomashishini waseNigeria. Amapolisa aqinisekise ukuhlangulwa ngempumelelo kwalo somashishini phezolo liqela elichasene nokuxhwila. Indoda eneminyaka engama-48 ubudala ixhwilwe eFortsburg eRhawutini ngoLwesithathu. Isithethi samapolisa kuzwelonke uAthlenda Mathe uthe eliqela lilandele umkhondo wexhoba kunye nabarhanelwa kwindawo yokulala eRandburg. In less than 24 hours, the SAPS team traced the victim and suspects to a lodge in Ferndale, Randburg on Thursday evening. 6 vehicles used by the suspects have been seized and impounded for further investigation. Money that was allegedly withdrawn from the businessman's bank account has also been recovered. In the last 2 years, the anti-kidnapping task team has arrested at least 300 suspects where victims were kidnapped for ransom payments. Mbukeli ke okwamanje ake sibheke sibone ukuthi kwenzakalani lapha kwisimo sezulu. Captain yabo uKoulibaly baye bemka apho babedlala khona eNgilani, ngoku badlala eSaudi Arabia. So ndicinga into yokuba badrophile nje kancinci, and also in terms of i-age abekho apho kulaa mgangatho bebekhona. Ndicinga uba izoba yi-challenge yabo leyo, and ke xa uyintshatsheli uba phantsi kocinezelelo kakhulu. So ndicinga into yokuba andiqondi into yokuba banako ukudefenda isithsaba sabo. So i-Egypt yona ibonakala into yobana lelona qela elinezithsaba ezinintsi xa kujongwe apha kwi-AFCON. Ingabe eli qela mhlambe singalibona lisandisa le record? Xa kusiwa kwitumente awukwazi ukuba uyibale ngaphandle Egypt. Lelinye lamaqela phambili eAfrika. Nathi singabafana Bafana basibetha ngo-98 kumdlalo wamanqamu. Banomdlalo phambili ke ngoku uMohamed Salah. Endicinga into yokuba ukuba uMohamed Salah usefomini, ndicinga into yokuba iAfrika is in trouble. Kuyobe kusindwe ngobethole, because nantsi iBafana Bafana ibekwe kwigroup esingatsho into yobana inzima kakhulu, idityaniswe umdlalo wabo wokuqala uzawube uhamba neMali. Kuzoqhawuka unobathana kuba Senze nje simincile. iMali liqela ongasoze wazi ukuba kungenzeka ntoni kwitumente. Sidlale nabo, I think, from 2013 uzotsho ngoku izigaba ezithathu, two draws, sababetha ku-friendly match 2019, kodwa kwitumente liqela lithi lizimisele. Andicinga into yoba iSouth Africa funeke bacinge about into yona abanothi bayenze kunoba bajonge uba leliphi, uba yintoni iqela elo. So funeka sifocus kwi-preparations and sibelieve kwitalent esinayo, and I think lixesha elokuba nam ndicele and abalandeli beSouth Africa kunye nenzalelwane zelizwe ukuba sithi rally behind Abafana Bafana. I always have challenges before tournament, trying to convince my friends that Bafana Bafana bazoba right. So I think Abafana Bafana bazoba right. Hugo Broos wenza umsebenzi oncomekayo kunye noHerman Mkhelele, and bafuna inkxaso yethu. Uthetha apha nge-preparations, ungathi mhlambe ba-well prepared for lo mdlalo, kwaye ke xa sijonga kubadlali, njengoko uncoma umqeqeshi uHugo Broos into yobana wenza umsebenzi omhle kakhulu, ngabaphi mhlawumbi abadlali oqonda uba ubathembile ke aba badlali, kwaye ke ubona into yobana sizawuhamba sifikelele phi kule tumente? I-preparation xa ndiyijonga ikwizigaba ezibini. Uba prepared physically, ube prepared mentally. And ndicinga uba physically ii-players zethu zi-fit, and I think mentally ii-players zethu zi-strong. Xa ndijongile siya kodwa siqhwalela kuba uLyle Foster akakwazanga ubakho kunye noMuthiba odlala eFrance, abakwazanga ubakho abadlala kwifolosi phaa phambili kuBafana Bafana. So loo nto leyo iyasiqhwalelisa, kodwa ndicinga uba itournament sayiwina ngokuba sibe ne-backline eliqilima. Zindaba ke ezimnandi ukuva into yokuba uMvala obengathi ufumane ulonzakalo uzobe ulungele lo mdlalo ngoLwesibini. So ndicinga uba uMvala, Ronwen Williams and bazoba key kunye noMokoena apha esuswini. Ngabo abadlali endicinga uba bazoba key ukuqinisekisa into yokuba siyakwazi udlulela kwisigaba esilandelayo se-tournament, and I think it's possible. We just need to believe, but we can believe all we want. Abafana Bafana, they need to believe in what they can do. Yes. Maybe sisuse ubelief, sithi no, funeke sibe kwi-stage of knowing, because ibelief sisakholwa, masiyiqonde sazi ke ngoku. Mhlambe ke enye yento engabakhuthaza kukuba noko bazawufumana amabonus. Could that be i-motivation yokuba mabaqhube abafana? Masivuyele into yokuba masiyincome into yokuba kubekho i-statement that were conflicting between SAFA and maybe the media, but kuyavuyisa ukuva uPercy Tau, omnye wabadlali abaphambili eSouth Africa, umzekelo endicinga uba naye uzoba key kule tournament, esithi akukho ngxaki ngento ezidibene nebonus. Imali ingakumotivata to a certain point, but eyona nto imotivata kakhulu. Yindebe and also ne-opportunity oyifumanayo as umdlali to represent i-country yakho, and ndicinga into yokuba ii-players ezi zikubafana Bafana, they are matured enough not to represent themselves but the country, the badge. So ndicinga into yokuba nantso into zobakhuthaza, knowing that 45 55 million South Africans bazobe bebaxhasa, banefamily zabo ezobe zibukele, and more than just imali. Imali, it's not everything. Xa ujongile kula maqela onke aza kube ebeyinxalenye ne-AFCON, ungathi mhlawumbe leliphi iqela esingasibona libuya nendebe? Ewe, sithemba uMzantsi Afrika, kodwa ke xa sowuhlalutya ngezemidlalo, leliphi iqela ezabuya nalo? Kunzima ukutsho, kodwa ndijonge iqela elifana ne-Algeria. I-Algeria beliwine le ndebe ngo-20 2019. Umqeqeshi walo ngomnye wabaqeqeshi abaphambili eAfrika, uJamal Belmadi, and banomdlalo phambili uRiyad Mahrez, obedlala ku-Man City but odlala kwi Saudi Arabia naye ngoku. And ndicinga into yokuba banesakhono and bane experience yokuba bangayiwina le tournament, kodwa ndicinga uba zikhona ii-dark horses ezifana ne-Ivory Coast, amaqela afana neMorocco. IMorocco awusoze wazi uba izoba njani ku-tournament, and iqela elifana neNigeria, I think also lingenza umahluko. I'm a bit worried about Ivory Coast because the pressure can be too much. I remember bendise-Ghana ngo-2008 ndicoverisha i-Cup of Nations. Eyi, uxinezelelo iGhana ephantsi kwalo, ayi, kuba nzima phaa Awukatshintshi into, isimo safana. Yes, so ngoku Ivory Coast izoba phantsi koxinezelelo kakhulu and bayihosta le ndebe since 1984. So abantu ayikho enye into abayijongileyo, bafuna uwina, so I think the pressure is going to be too much for them, so I go for Algeria. Hey, asiyazi biya iyozala nkomoni. Eluthando, earlier on uye wathetha ngexaso kakhulu singuMzantsi Afrika ekumele uba siyayinikeza iBafana Bafana. Siyaqonda into yobana ewe bawenzile umsebenzi, nathi sawenza wethu umsebenzi. Ndiyathanda into yokubana uphinde ukhuthaze kwakhona abalandeli balapha eMzantsi Afrika, because siyawazi umohluko nendima edlalwa kakhulu ngezemidlalo apha eMzantsi Afrika. Ibhola into yethu. Abadlali ngabantwana bethu, our brothers, and ndicinga into yokuba ewe asikhange siqhube kakuhle kwiminyaka edlulileyo, ngezizathu ke endicinga into yokuba abadlali, it's beyond abadlali, and I think there are other factors ebezibangela uba singaqhubi kakuhle kwitumente, kodwa si oko kufike uHugo Broos, ikhona i-progress, and ndicinga into yokuba eMzantsi Afrika masiphume on Fridays, sifake izikipa zethu zaBafana Bafana, si support Abafana Bafana, because into eyenzekayo even nakwi-social networks, must send positive messages, because into eyenzekayo xa si-positive as a country, it sort of rubs off the players. They know, they can feel Energy it. Is contagious. Yeah. Yes, they can feel it. So I think if we go all out and support and be positive about Bafana Bafana, I think they can make a difference. And I don't, in football, akho nto impossible. And sibethe iMorocco, umzekelo, apha enyakeni, and iMorocco ile Ibabazwayo. Ibabazwayo. So ndicinga into yokuba Abafana Bafana, they should take that confidence to Africa Cup of Nations, and thina as abalandeli, we should have confidence kuBafana Bafana. Ewe, siyazi kunzima, but we should have confidence, and when you have confidence, anything is possible. So please, guys, go out there, let's come out. Namagwijo, litsho igwijo. Amagwijo, yes. Abagwijwayo. Abo bazobe bebukele kwindawo ngendawo, masixhase Abafana Bafana, lesixhase. Let's support the efforts. Let's cast, yes. Let's cast them. Let's cast them. Let's support the efforts zikaSAFA and rhulumente ukuqinisekisa into yokuba i-South Africa goes back to where it was 1996, number one in the continent. And xa sijonga nje ezemidlalo zonke, kaloku naka namaBhokobhoko asenze sazinca, babuya nawo naba Bafana sibathembile into yobana bazobuya nayo. And it's amazing indlela mhlawumbe ezemidlalo isibumba sonke sibe yinto enye, kuba kaloku sijonge iBafana Bafana. Luthando, enkosi kakhulu ngokuba nathi. Sisikholi, ndibulela kakhulu ngeli xesha and hopefully xa ndiphinde ndihleli apha ngenye imini sabe sicelebrate aBafana Bafana ngendlela abaqhube ngayo kwitournament. Akunyanzelekanga uba beza nayo indebe, but sithi no, as a country we're proud. Injalo kanye. Ndiyabulela kakhulu ngeli thuba. Sibulela thina. Right, imbukeli ekhaya jikelele, lo ke ebesinaye ibinguye uLuthando Zibeko, ebesichazela banzi. Ngoko singathi ke sikulindele phaa kwitumente ye-AFCON. Nathi ke sithi untshu Bafana Bafana, hambani kakuhle, nibuye nayo ekhaya. Masithi qho isibhatala amatyala, qiniseka ukunqubukele i-Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele umbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi-ke usahlanganyele kanye nathi kusukela ekuseni ngehora lesithupha kuze kube manje. Ababukeli basahlezi nathi, okusho khona impela ukuthi basithanda, kanti nathi-ke sinithanda kakhulu. Khumbulani-ke babukeli ukuthi niyakwazi ukusithola lapha ku-SABC Plus. Downloada nje i-app, uzokwazi ukuthi usibone noma ngabe ukuphi. Ungahlali nje uphambi kwe-TV endlini kuphela. Wazi ukuthi noma ngabe usathe etshwe kancane, usasemonto, usasetekisini ububheka, usasesitimeleni ubusibuka, noma usufika emsebenzini uthathe ikhefu nje, uyazi ukuthi na ikuphi nalapha ozobe ukhona uyakwazi ukuthi-ke usibukele. Injalo kaloku, awukwazi into yobana uqala usuku lwakho. Yazi kona Mamtshali, indlela oqala ngalo ubusuku bakho ludefayina yonke into. Ngoko ke kuhle kakhulu into yobana uqale usuku lwakho nathi, kuba siza neendaba ezimnandi, nangona ke ezinye ziba buhlungu ke ngenxa yezinto eziqhubekayo, kodwa kuhle into yokubana uxhobiseke, uthi uphuma ngomnyango ubusazi uba yintoni ekujameleyo. Zininzi ke wena Mamtshali izinto ezizawuthi zenzeke kuwo lo nyaka ka-2024. Enye yazo yi-AFCON esijonge Ngizwile kade ukhuluma kuyo. noLuthando. Ngiyamuzwa enxenxa abalandeli bakithi ukuthi-ke let's rally behind the boys. Ekhuluma nangesiNgisi. Yes, masixhase, let's trust the boys, kuba uMzantsi nyhani sentsho xa ujonga ezemidlalo ziyasibumba singuMzantsi Afrika. Nakubeni ke zikhona ingxubakaxaka, kodwa xa kuthiwa nantsi into iphesheya siyabumbana. Mhlawumbe upink, uyellow, ublue, kodwa siba yinto enye. Yes, sisakhuluma ngento enye ke mbukeli, sizoqhubeka ngeindaba esikuphathele zona namhlanje. Umnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal uthi-ke umonakalo odalwe zikhukhula zakamuva nje uzoba nomthelela omubi ekuvulweni kwezinye iy'kole ngempumelelo esifundazweni. Imvula enamandla ihlasele ey'ndaweni ezahlukene esifundazweni, yadlula-ke nemphefumulo yabantu abangaphezu kwama-40 ngoZibandlela nyakenye. Sekunokwesabela-ke ukuthi ngabe ukufunda nokufundisa kuzothinteka kanjani, njengoba phela iy'kole seyizovulwa, ngoba-ke nazo phela ikhahlamezekile yilezi ikhukhula, zaphinde-ke futhi zaphangwa. Ukuxoxa nathi-ke kabanzi ngalolu daba, sixhumana ngohlelo lweZoom nonobhala wenyunyana yothisha iSADTU KwaZulu-Natal, uNomarashiya Caluza. Nomarashiya, sikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Nomarashiya, besicela nje uthi uku-unmute sizokwazi ukukuzwa. Oh, sorry. Angibingelele kunina, ngiphinde ngibingelele nabalaleli besemakhaya. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Nomarashiya, umnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal ubika ukuthi iy'kole ey'ningi zingase ingakwazi ukwamukela abafundi njengoba kuvulwa nje iy'kole ngesonto elizayo. Engabe othisha nothishanhloko bangakwazi yini ukusebenza ngaphansi kwezimo ey'njalo? Kuzoba nzima kakhulu uma ngaba ingekho into eyenziwayo ukwenza isiqinisekiso sokuthi uma ngaba kuyisikhathi ngoMsombuluko kunye noLwesithathu lapho kufanele kufike khona othisha nabantwana ezikolweni, kube ukuthi seyikhona izinto ezenziwe ezinjenganokuthi kutholakale i-temporary accommodation engasebenza njenganama-classroom, kwenzela uba abantwana bakwazi ukuthi kube nendawo la bezosebenzela khona. Ngaphandle kwaloko kuyoba nzima kakhulu, kodwa-ke siyazi ukuthi akuzona zonke izikole. zaKwaZulu Natal ezikhahlamezekile kulezi zikhukhula, ikakhulukazi sikhuluma ngezikole ezilaphaya kuThukela District naseMzinyathi. Then ke ezinye seziyokhahlamezwa nje ezinye zezinto, kodwa njengamanje esikulindele ukuthi kube ukusebenza around the clock kuma stakeholders, ikakhulukazi i-Department of Education, ukwenza isiqiniseko sokuthi yonke into imi ngomumo. Kuloko kuyofanele bakusetshenziswane nemiphakathi, kutholakale iy'ndawo lapho bangakwazi ukuthi kusetshenziswe khona njenganama-class kulezo zikole ezikhahlamezeke kakhulu. Usakhuluma ngayo umnyango wezemfundo noma Russia, sizwile ukuthi uzohlinzeka izikole ezikhahlamezekile ngamagumbi okufundela ngomahamba ngendlwane. Ingabe niyazini ukuthi ke lamagumbi azobanela bonke abafundi? Njengamanje i-region yethu ngale ngakhona koThukela naseMzinyathi basebenzisana ngokusondelana kunye nomnyango wezemfundo kuleya ndawo. Obekusenziwa njengamanje kwenza i-audit ukuthi esiphi isikole esilimalile, silimele kangakanani, bangaphi omahamba nendlwane noma ama-mobile classes adingakalayo, okanye isikole akhona yini ama-classroom angalimalanga okungakwazi ukuthi abantwana baqushiswe khona noma bebaningi. Lokho-ke kuzodiphenda kakhulukazi ukuthi njengoba kade kuyi-festive into embi, umnyango ukwazi kangakanani ukuxhumana nalabo abasupplya ama-mobile classes. Ingakho sisho ukuthi kungenzeka ukuthi makuvulwa kube ukuthi ezinye zezikole azikakasizakali ngokuthola lama mobile classes, njengoba umnyango uzobe usasebenza lolo hlelo. Uma ngabe ke engakafiki ke lama mobile classes njengoba usho noma Russia, mhlawumbe likhona yini uhlelo olukhona? Lokho kusho ukuthi mhlawumbe izingane zizohlala emakhaya zilinde kuze kufike lawo ma-class, noma mhlawumbe zikhona ezinye iy'nhlelo ezingenziwa kusalindwe lama class angohamba ngendlwana? Iziphakamiso zethu emnyangweni ukuthi akubhekwe kuqala ukuthi izikole, ngoba uyothola ukuthi isikole sikhahlamezekile kodwa not wonke ama-classrooms, kubukwe lapho ukuthi mangaphi lawa akhahlamezekile, okwenzela uba noma ngabe kuzoba ne-overcrowding kwamanye ama-class, kodwa zingake zibanjwe while sikulindwe lama-mobile classes. Okunye okuyisiphakamiso esisihambisayo emnyangweni ukuthi kubhekwe komakhelwane ukuthi awekho yini amasonto ongakube akhona angakwazi ukusetshenziswa kunye namahholo, ukuze nama-TVET colleges akhona ezindaweni, ukuze kucelwe, njengoba sazi uba ama-TVET mhlawumbe azobe engekavuli ngaleso sikhathi, mhlambe for one week kusalindwe umnyango ukuthi uthole lama-mobile classes, unless umnyango ungathi akhona ama-mobile classes abevele ehleli, bebengekakuvezi-ke lokho. Noma Russia, imibiko ithi njengoba nje ezinye izikole ziphangiwe nje, kungenzeka ukuthi abazali laba abalekelela ngeimali ukuthenga izinsiza zakufunda ezikoleni bangakwazi nabazali ukuthi ke barobhe izikole bayigqekeza. Ey, asikwazi ukuthi sithi abazali abagqekeza. Kumkhubo omumbi nje osowujwayelekile lo ukuthi makuvaliwe izikole zibe seziyagqekezwa kakhulu, kodwa esiyaye sikusho thina njengeSADTU ukuthi abantu abagqekezayo, whether babazali noma basibona abazali, kodwa baphuma khona emiphakathini eyakhele lezi zikole, okuyibona abantu ofanele ngakube bayakwazi ukuthi baprotecte noma bavikele izikole. Kodwa-ke njengamanje kulo nyaka esikubonayo nama-reports esiwatholayo athusayo, ilapho uthola kugqekezwa isikole bese kuntshontshwe i-stationery, ama-exercise book. Asazi-ke lokho ukuthi kwenzeka kanjani, ukuthi umuntu uma ewantshontsha usuke sezowenza njani. Ilapho-ke sowungasondela ekubhiliveni ukuthi mhlawumbe ingabe kunokwenzeka ukuthi kunabazali noma mhlasimbe abantu abafuna ukuyodayisela abazali, njengoba kunzima kangaka. Kwezinye izikole vele kukhona la bese kukhishwe khona ama-instructions ukuthi abantwana abathenge, even though kufanele kuthiwe abantwana i-stationery basithola ezikoleni kunye nezinye izinto nje eziyinsiza zasezikoleni. Kodwa-ke esiyaye sikusho ukuthi asisebenzisane ngokubambisana nemiphakathi, abazali nabantu nje basemphakathini, ukuvikela izikole ukuze ingandi lento noma inqotshwe lento yokugqekezwa kwezikole, ngoba ilibazisa ukufunda nokufundiswa kwezingane zethu. Sibonile ke futhi nanyakenye nibhikisha nina njengenyunyana iSADTU ngesikhathi ke sokuhlolwa kwabafundi kokuphela konyaka. Kungalindeleka yini lokhu ke namanje ngenxa yakho konke lokho sekwenzeka njengamanje? Impela kuzokhumbuleka ukuthi ngo-October ngonyaka odlulile kuze kuNovember besixoxisana nomnyango ngeindlela ke ezahlukahlukene ezifaka yona imibhikisho, kodwa imibhikisho yethu ikakhulukazi yayi informwe ibona oprincipal kunye nothisha ababekade besho ukuthi azikho insiza kusebenza noma imali ebefayele kuthiwe umnyango uyihambisile ezikoleni, eyayibizwe ke ngokujwayelekile kuthiwe ama-norms and standards, okuyi-financial support, njengoba sazi ukuthi izikole zethu eziningi KwaZulu Natal zama no fee schools. But ke njengoba kuvulwa konke sasikwenzile, imizamo esasiyenzile ngonyaka odlulile kuze kube izikole ziyakhokhelwa, noma ngabe zazikhokhelwe ke imali engaphelele, njengoba unyaka uqala, yenye yezinto esinovalo lwazo, ngoba asikwazi amaholidi othisha omkhulu besifonela bebuza ukuthi ikhona yini improvement ekhona, bayithola nini imali, ngoba banovalo lokuthi uma ngaba kuvulwa bazovula benani, njengoba ama-bank wabo ama-bank accounts engenalutho, and lokho kuchaza ukuthi iy'nsiza kufundisa nokufunda azizukwazi ukuthi zibe khona. Njengenyonyana-ke iSADTU siye sahlangana ngesonto elidlulile ngomhla ka-7, sawubiza umnyango ukuthi ake uzosixoxela ngey'nhlelo zawo ze-preparedness noma ukuba ready for ukuthi izikole zivule, and besibalula-ke izinto eziwu-3 ikakhulukazi, ukuthi ama-norms and standards akhokhwa nini, i-safety and security imi kanjani, eziphi iy'nhlelo ezintsha abeza nazo kulo nyaka ukuqinisekisa ukuphepha kothisha kunye nabasebenzi bebonkana nabafundi. So yilezo zinto, nokuthi i-stationery nama-textbook kwenzakalani, sebehambisile yini, ukuze ngabe sikuze sikwazi ukuba ne-confidence yokuthi come Wednesday bonke abantwana kuzo zonke izikole basezingeni elifanayo lokulindela ukuthi bafundiswe nothisha ba-ready. Singakuveza-ke ukuthi umnyango uvezile iy'ngqinamba abasabhekene nazo, ngoba kwangonyaka odlulile babevele beshilo ukuthi into ebakhahlameze kakhulu ngokwezimali ukuthi umnyango at a national level kwa-finance awuzange ubanikeze imali ababekhokhele ngayo ukunyuka kwama-salaries abasebenzi. Babethenjisiwe ukuthi bazoyinikezwa leyo mali. Sithole ukujabha okukhulu uma ngabe besiriphothela ukuthi leyo mali abakayitholi. Kwabasobala-ke ukuthi zizovulwa izikole kusewulolo sizi bekade kuyilona ngonyaka odlulile. Siye saxoxisana, sabona-ke njengenyonyana ukuthi asidlulele phambili siyoxoxisana nomnyango wakwa-finance, lapho siye saxoxisana khona ukuthi abazame phela balekelele, ngoba i-crisis le uma ngaba kuzovulwa izikole zingenayo imali. Sixoxisanile nomnyango we-finance ukucela ukuthi banikeze umnyango we-department noma benze i-intervention ukuze kulekelelwe i-Department of Education. Siyajabula-ke njengoba manje sesiyazi ukuthi sibuyeke nezinto ezipositive, ngoba umnyango wakwa-finance uthembisile, futhi sawubona ngokwezithombe bezipostwa i-Department of Education ukuthi besebenawo lo mhlangano obowuconvenwe i-Department yakwa-finance ukuzo-check-a lezi zinto ebesikade sikhala ngazo. Njengamanje silindele ngokwezithembiso ukuthi izikole zizokwazi uba ziyithole imali leyo. Yinto iyodwa yenza ukuthi kuqalwe on a good note, even though singezwa lutho-ke nge-security nanokunye-ke, ngoba even ama-issues e-stationery ayedeliviwe ezikoleni, but kukhona izikole bezisalinde ukuthi zithole le mali ukuze zikhokhele ama-providers. Yilapho la sikhona, kodwa likhona ithemba ukuthi le mali izokwazi ukuthi ifakwe, and siyancoma ukuthi sibe proactive njenge-union ukuyo-engage, singakhulumisani nje nomnyango wezemfundo kuphela, kodwa sidlule siyokhulumisana nananomnyango wakwa-finance. Sibonga kakhulu ke noma Russia nje, sethembe ukuthi ke konke kuzohamba kahle ke nezikole evulwe kahle, abafundi baqale kahle nasey'koleni. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Lawo ke mbukeli bekungunoma Russia Caluza exoxa nathi ke kabanzi ngokulungela kothisha ukumelana nesimo esingesihle sey'kole KwaZulu Natal ngemva phela kokukhahlanyezwa ke zikhukhula. Kanti ke mbukeli, imizamo yethu yokuthola umnyango wezemfundo ke KwaZulu Natal ayibanga yimpumelelo. Sithi nje ke qunga sey'tolo, emva komzuzwana siyabuya. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ubuhle Ngcobo ke waseWitbank, imvumi eyaziwa kakhulu ngokucula umculo we-Afropop, waqaphela ke ukuba italente yakhe yomculo eneminyaka 7 xa wathi ke wangenela ukhuphiswano lwetalente zesikolo waluphumelela. Ukusukela ngoko ke zange aphinde ajonge ngemva, nanjengoko ke eye wacula kumaqonga ngamaqonga. Namhlanje ke ulapha kwiqonga lalapha ekhaya jikelele, ulapha nathi studio sakhe sive ke ngohambo lwakhe lomculo. Buhle. Thank you for having me. Ngiyabonga ukuthi nanamukela namhlanje. Unjani? Ngiyaphila, njani? Ndiyaphila nami. Wamnandi umculo osiphe wona namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Wow. Ndiyeva into yobana uhambo lwakho lwaqala apho wazibona into yobana, jonga, ndiyakwazi ucula, wangenela ukhuphiswano esikolweni, waphumelela. Ndiyafuna uqonda into yobana ngoku uthe wabe kanti ukhetha umculo we-Afropop. Kutheni nje wakhetha lo mculo? Into yomculo into vele ngakhula ngayo, kodwa ekhaya abazali bami basidlalela umculo we-gospel, so ngikhule ngomculo we-gospel, kodwa mangikhula nami ngizama ukuzwisisa ukuthi ngumhlobo womuntu, ngabona ukuthi no, i-Afropop ngiyithandela ngoba ngikwazi ukuzi-expressa ngendlela eyihlukile, whether ngifuna ukukhuluma ngothando okanye ngendaba zomoya, whatever it is engifuna ukukhuluma ngayo, i-Afropop iyavumela ukuthi ngenze kanjalo. Yeah. So lilonke uyatsho into yokubana iyakuvumela into yobana ube versatile, ukwazi ukuchukumisa nemiba yonke ofuna ukuyichukumisa. Yes, into engiyithandayo nge-Afropop nakhona ukuthi ngasho nje njenge-artist, angeke ngisho ukuthi ngumculo we-Afropop, kodwa I think currently ila ngikhona in my journey, ila ngikwazi khona uku-expressa into engifuna ukukhuluma ngazo, kodwa hhayi ukuthi ubuhle bomculo wenze Afropop kuphela. Ubuhle bomculo uyenza nje izinto ezahlukileyo. And ngo-2005 waphumelela phaa kwiBasadi Music Awards njenge-newcomer of the year. Sentsho phakathi kwe-achievements othe wabe nazo into yobana urecognizwe yiBasadi, yathini loo nto? Ungathi mhlambe kwaye i-influence njani ijourney yakho ukuzawuthi kangoku? Yho, yazi mangithola indawo zokuthi nginominathiwe, bengijabule kakhulu, bengithukiwe nakhona, ngoba like lento yomculo iza nama challenges amaningi, yabo. So when you find ukuthi no, kukhona nje okuhle okuzayo, uyongifike ngijabule kakhulu. Nakhona it was a big honor because it was the first ama awards weBasadi, so I was very happy ukuba part of it, very honored indeed. Wow. And bendiwumamela umculo wakho, like kwingoma yakho yokuqala uthetha ngethongo, eyesibini kulapho ungxengxeza usitsho into yobana umsamo, xhela ibhokhwe, xhela inkukhu. Ndiyafuna ukuqonda into yobana, because usebenzise negama elithi uxhumana, which I find very interesting, ndiyafuna uqonda into yobana as an artist, yonke le nto i-influence njani ijourney yakho, and how do you maintain that connection sikweli lizwe siphila kulo apho kubonakala ngathi mhlambe izinto ezibumila kunjalo zizinto ezitaboo, zizinto zakudala? Uyimaintaina njani wena loo nto njengegcisa? Ngasho nje indaba yokucula ngabaphansi, izinto zomoya, iyafika ngoba nami personally I was going through i-journey yami yomoya, like I was still discovering ukuthi kahle kahle ngikholelwa kwini, like being explore. It was after, I'm sure a lot of people, ngonyaka ka-2020 during i-COVID, ngoba besivalelekile, bowufosteka ukuthi uzibheke, uzazi, uzame nje ukuzwisisa ukuthi ukubani, kungani ulana emhlabeni, into enjalo. So ngasho ukuthi the journey is still continuing, kodwa bengifeel ukuthi kuyinto engifuna nje ukucula ngayo, because after indaba ye-COVID there was a lot of people, like iy'ntanga zami, sabona ukuthi no, kahle kahle akusiyona into okumele ukuthi usabe ukukhuluma ngayo indaba zomoya, because njengoba usho mandulo bekuyinto nje efihlwayo, mawukhuluma ngendaba zabaphansi ubhekwa kabi, izinto ezinjalo. But after unyaka we-2020 kwahluka, yes, kwahluka. Usathi 2020, ndiyafuna uqonda into yobana abantu yintoni mhlawumbi abangathi bayilindele kuye uBuhle? Yintoni oyiphekayo ekhitshini? Ngawaphi amagcisa othi, jonga, ezi artist ndingathanda mhlawumbi into yobana ndicollaborate nabo? No, ngasho ukuthi abantu balindele like ama jam session, yabo, into engifuna ukuyenza, just to sing live, connect with people ku stage, ngikwazi nokuxhumana namanye ama artists. Ama collab akhona okwamanje, ngisebhizi ekhishini nomunye musician kuthiwa uThemba N Music, kodwa ake sibone ukuthi unyaka lusiphatheleni, nizobona nani. Yes, abantu bakufumana phi kumaqonga unxibelelwano xa befuna unxibelelana nawe, abanye befuna ukukubhuka, abanye nje befuna nje into yobana nje babe nodliwanondlebe nawe? Okay, no, ngikhona ku-social media, ngikhona ku-Twitter, ngikhona ku-Facebook, ngikhona naku-Instagram, handle yami @BuhleWomculo. @BuhleWomculo. Ndiyaqonda into yobana ikhona nemculo osiphathele wona kule yure esiza kuyingena, right? Yes, ikhona. Hayi ke, iqonga ndilizawulishiyela kuwe. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu.